Hey madoda. Chabo. Umkhuhlane ongiphethe. Africa my continent, Africa my home, say Africa kwi South Africa. Ukho i-district semthwalume la umzombo masipala. Kuse Ward 9 la uzuke ikhansela la induna umama uNgobese. Umama uNgobese la isengolo. Ishathi kusengolo nje. Sengolilinda. Sisengananto udaba lika mama. Ugogo lo. Ugogo phenduka ukhulume nabantu kwenzakalani nini? Ngesonto ebusuku. Yes. Ngathi ngizolala la. Ngathi ngithi la ithi ikhandlela ngizothandaza. Wavele kwasha ukuloza umatrasa lapho wathungela yonke into. Yonke into eyayila ngisho ukudla kwakula. Yes. Nganibona nje impuphu. Yes. Washo wardrobe okuneyingubo la. Washa neyingubo zokulala lapha kwasha kwahlanganisa kwasha lo mbhedo wami engilele kuwona. Hayi ngakhishwe lo mfana lo wendodakazi wapho washaya isicapha wakhwibika lo mshudo lo ongala. Oh yes. Wasikhipha sinosisi. Base beyangithatha ke bangibeka lapha ya emgwaqweni ngoba intuthu yayiningi ngendlela esimangaliso. Ingavumi imilenze manje ngihamba njengoba ngingakwazi ukuhamba namanje. Mana awusasho nokuthi kwabani la ekhaya? Kandwalane la ekhaya. Kwandwalane. Yebo. Uhlala nobani la ekhaya? Ngihlala nosisi. Uhlala nosisi. Hayi nokuzi. Usisi uSkwiza wakho? USkwiza wa. Wena mama ubukhanyisa ikhandlela. Bengikhanyisa ikhandlela ngisuke ngathi umentshisi wavelo igubhozi la uthungela imatraso lapha. Ngathi ngiyabhula. Nkosi. Ngahluleka usisi wangikhelela amanzi athi ngiyathela. Umlilo wakhuza phezulu. Bangikhipha nje solapha phezulu. Solapha phezulu. Lokuze iwardrobe neyilukuze neyingubo lodala umlilo unyuke kangaka. Mana ke awukhanyisi ngani ugesi wangakhanyisi ngani? Hayi ithuba elincane nje mangithandaza ngengilayithe ikhandlela ngikhanyisa ugesi. Bengisazocisha ugesi intambo yayila yagesi. Ngikhanyisa ikhandlela bese ngiyathandaza. Ngibe sengiyalicisha njalala. Kanti lizovelela uwele kumatrasi. Alwanga. Uthilwa mentshisi lo hayi. Angazi kwenzeka kanjani. Hawu namanje angazi ukuthi kwenzekani. Mana kuSkwiza ngaleso sikhathi ukuphi yena? Sondela Skwiza. Sondela ukubona. USkwiza wena dining room ngathi yena aphuthuma ngikhelela amanzi khona amanzi lapha ngebhakede. Uthumela uSkwiza? Ngithumela yena phela ngithi aphuthuma mina ngiyabhula. Ngale ingubo ebengiyigqokile. Ake simeke manje elindaba umlilo. Kanti ubani omdala phakathi kaSkwiza noSkwiza? Ubani omdala? Umakoti lo mdala. Wena umdala? Yebo. uSkwiza uyingane? Uyingane. Nihlala nobabili? Sihlala sobabili la. Wena wawugana ubhuti wakhe? Yebo. Oh, yena akaza kuhluphi? Akuyena labo sisi abahluphayo? Hayi uyangithanda kakhulu nami ngiyamthanda. Ngisho nempeshenini nje imali nidla ndawonye? Sinaya. Hayi ziyahamba nje ingane zesicoshele lokho zinikeze yena akuthenge lokho akuthengayo. Umuntu osithandela kakhulu ijiki nje angajabula namanje maniphuma lejiki evo. Oh ifuna lejiki yana ndaba nayo yonke lesimo lezi singaso la ukuthi. Kodwa uyaphonsa bandla. Uyaphonsa. Hawu omankoti mingathi ningafunda ke noSkwiza benu ukuthi awubheke nje lezi ezindala intombi. Ziyakwazi ukuhlalisana. Ngisho sekusho umlilo akekho okhomba umunye ziyadonsana zonke zaphuma zabaleka zakwazi ukubaleka bayibeka lapha phezulu. Siyabonga kakhulu. Ilokhu nje wahlala nawe nje la ekhaya. Owekade engekho wabuyiswa indodana yakhe. Oh yes. Ngoba wehambele nje kwashaya isikhathi ukuthi indodana yakhe ifuna ikhaya ngoba nayikhulele khona le base beyabuya. Yena udadewethu ngempela owala endlini. Owala endlini. Kulama nobaba. Siyabonga kakhulu. Manje tshela nabantu base South Africa ke nikhala ngani? Nasengibone ukuthi la kumonakalo omkhulu. Ukhala ngani nje? Ufisa ini? Ngifisa nje bandla ayangazi ngisangena. Sangena. Ngisangena. Yes. Ngoba phela
nokudla engikudlayo kunikezwa nje abantu. Yes. Nengubo zokulala ezabantu ngisho amacansi lapha endlini esihleli kona abantu. Yeah. Kwasala impahla encane eyayilapha ekhishini amabhodwe kanjalo. Nkosi yami. Hayi ngabhubha ngisangene nje. Sengisholo ukuthi nje bengajabula nje ungase kube khona abangangiduduza ngawo. Yeah. Yebo. Africa my continent, Africa my home. Sekhulumile umuntu omdala abakhuluma abantu abadala. Sikwandwalana la ekhaya. Yeah. Right. Asenze njena ke. Ayibambe khona. Ngikhulu ukuphuthuma sakhele indlu le. Sengizokhipha instruction manje. Asakheni lendlu le masishane. Iyona into engenza ukuthi labo gogo bekwazi ukuhlala kahle. Ila nizothola khona izibusiso. La. Manje singakha lendlu masishane bekwazi uthonda ukuhlala. Ngabe siqedile singethola. Izibusiso zodwa uma sisiza abantu abangaka. Uma silekelela singamadodana silekelela abantu abangaka. Ilapho kulele khona izibusiso. Ngithi ke ingane nesencane umsenzo omkhulu wenu mawunogogo ongaka, unogogo ongaka. Funa logogo umkhalise logogo. Logogo umkhalise ukuthi inyembezi lezenjabulo. Yabona nje lesikhathi mangake phuma inyembezi lapha zenjabulo. Uyobona ngelinye ilanga zoba i-stepping stone empilweni yakhe. Yilelo nje ngalisho kumuntu ozolekelela la, kubantu base-Afrika bazolekelela ukuthi sikwazi ukwakha lendlu ngokukhulu ukuphuthuma ekwazi ukuthi bebe nendawo yokuhlala ogogo abantu abadala. I thank you Africa. I thank you my continent, the blessed one. I thank you.